Ngiyabingelela, ngiyabingelela. Wena othi izinto zakho zivalekile awazi ukuthi zivalwe yini, awazi ukuthi kufanele wenze njani usuhambile, usuhambile wonke umhlaba zidala izinto zakho zimosheka. Lalela-ke, woza ngapha phuthuma, nasi isiduli la, isiduli lesi, isiduli lesi ngisivulile imbobo kanje yabona sidala ke lesi uye esidulini ufike umbe isiduli lapha ngaphansi lapha ngaphansi lapha ya lapha ekujuleni kwaso isiduli kunezinto ozozithola uzothola isiduli lesi esifine isifine fine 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 thatha sona usigqule usihlanganise usihlanganise lentuzana nama nosawudi omahahla sihlanganise nosawuti omahahla siqule uqule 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 nje kube yinto engathi ifuna ukuba impuphu ne uzinikeze isikhathi ubese uthatha lokhu la esidulini lezi zinto lezi lamaphecelezi la uyabona lokhu uthathe lokhu nako ukwenze nje ukugaya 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 kube fine lento le uzogeza ngayo ugqume ngayo ekuseni ungakokhulumi namuntu ekuzeni kokusa ukhulume ucele inhlanhla but before uze uzokwenza yonke lemigilingwane ozobe uzoyenza la ngoba abantu bayathakatha ngeziduli ube isiduli sika sawoti uyasazi isiduli sika sawoti ya into efana nale mawuza la fika la ukhulume kanje umbe la ecaleni phatha imali emhlophe phatha imali emhlophe ubese uzocela la kubanikazi besiduli ne uyacela la ufake la imali emhlophe bese uyavala ukhuluma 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 ucele leyo nto ozoyenza le mgilingwane osuke uzoyenza uyishiye la imali bese uqhubeka nalento ke ozobe uzoyenza ngoba indawo nendawo inomnikazi wakhona okudingeka ukuthi umrecognize okay so kubalulekile ke ukuthi mawuzokwenza lento ukwazi ukuthi ulokhuze wenze ngendlela eright wena uthi impilo yakho ivalekile izinto zakho zimile nayo into ofanele uyenze okay ungezi ukuzogezela la esidulini thatha lento le engikuchazela ngayo wena one business one business fika esidulini esisha esesisha esenelentuzana esisenayo imihlwa ufike usikhe nje usithathe nezintuthwane zakhona lezi imihlwa yakhona ukugaya ukugqula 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 ukugqule konke uthathe ufake usawudo omahahla uma kuwukuthi uzogeza ngaloyo nto faka ucinnamon powder ubese uyalokhuza ubese uyageza ugeza ekseni ungakoxoxi namuntu ekuzeni kokusa ucele yonke into oyicelayo ilanga lingakophumi alithi liphuma ilanga ube ukuthi sowuyicelile yonke lento le oyifunayo okay siyabonga.